Uveze ukuthi udinga intethelelo nothando umbulalo wendodakazi yakhe umnumzane Thabani Madonsela onguyise kaConstable Beyonce Khuzwayo emnyango 23 ukuthi ugwaze wabulawa ngoba isoka la Constable Sizwe Ngema oneminyaka 27 eqedeke wanameka ezikhundleni zokuxhumana imizuzu yokugcina kamufi abebesebenza naye esiteshini samaphoyisa kamasipala weTheku eAlbert Park eThekwini. uMadonsela bekhuluma ngesikhathi kuqhubeka inkonzo yomngcwabo wendodakazi yakhe ebeyibanjelwe eDurban Christian Center Jesus Dome eMayville eThekwini ngomgqibelo. Angiqaleke ngixolise indodakazini yami le elele lapha namhlanje ngamaphutha engibe nawo ekukhuleni kwayo. Engifisa ukusho ukuthi-ke umfana owenze lesi senzo enganeni yami udinga ukuxolelwa nothando. Noma-ke wadinga uthando labazali bakhe nolwezingane-ke zakwabo kusukela-ke ezele. Kungenzeka ukuthi-ke akalitholanga uthando abelidinga. Ngicela-ke njengoba-ke noma-ke ngicela njengobaba wale ngane lele lapha ukuthi wonke umuntu olapha aphume-ke kulowa mnyango esemxolela umfana osephuca indodakazi yethu. Useyingane-ke ubengazi ukuthi wenzani. Uveze ukuthi ngosuku wabulawa ngale ndodakazi yakhe wayekhuleka-ke ecela ukuba angabi ngomunye wabazali abangcwaba izingane zabo kulandela-ke ukwanda kwezigameko zokubulawa kwabantu eNingizimu Afrika. Ezinsukwini ezintathu ngaphambi kokubulawa kwendodakazi yami sasimangazwe ukubulawa kadokotela Mgungundlovu. Isidumbu sakhe sashiwa-ke noma-ke sashiwa ngemuva emotweni yakhe. Ngabe-ke sengicabanga ubuhlungu-ke abazali abadlula kubo ngesikhathi-ke izingane zabo zibulawa. Ngabe-ke sengicabanga ukuthi noma-ke ngeke ngibe-ke nawo amandla okumelana nalokho-ke ngingacela uNkulunkulu ukuthi angidlulise kulesi simo ngingazi ukuthi indodakazi yami ezobulawa. Lo-ke oveze noma-ke lo wenze lokho oyindodana yomuntu unabantu-ke abamthandayo. Uma le nkonzo izofika kuye akazi ukuthi-ke sengimxolele ngokuphelele. Nani nonke-ke ngiyanicela nenze njalo kusho-ke uMadonsela.